ngiphalaze amaqanda nenyama, but kulo nyaka angikaze ngidle inyama kusukela ngoJanuwari. Nobomvu phakathi epipini, since vele ngumuntu ongathi unelumbonyana noma kuyileli edliso kakhulukazi. Idliso-ke ilibambe cathi ngoba mhlawumbe selinesikhathi lihleli mhlawumbe ngango 3 years, ilibambe yalihluthula ngathi lihluthule lalinamathele khona ngoba mangidla sengiyezwa libuhlungu futhi seliyaxega. Futhi uma ngiphinde ngiphinda ikhona ezophinda ikwenze futhi, kodwa mhlawumbe iyothi yophela imbiza mhlawumbe bese lingasekho. Hayi mase uyiphinde kwesibili mkhulu khululeka, yabo nje selihlosulile nje. Mhlawumbe uzomgudula ngempela konke yonke ibambekile kunzima ngisho emncane manje ngiyazuma engawona kuzobe kubi. Ngiyabona impela ukuthi ngeza ukona isifo ngasithola nayo sesami vele sikhukhumale. Angiphatheke induku kanje hayi nande kumele ngifune ingane ngiyayiphuza-ke musho njalo njengamanje. Heyi Nkosi yazi kwavele wakhala isisu ngenye indlela ngingakayibuzi. Hayi ngilala emnyango mhlawumbe kufana nathi ngilala emnyango. Yabona-ke evele yenzeka lo muzi uvele waya straight ebhibhini lavele labuhlungu ize ngadondolozela ngenduku. Yithi ngiyachama kube ngathi ngiphethe isicenene, kube ngathi ngihlatshwa yinani. Yabona nje kodwa iboy into ebiyenzeke ephiphini lami. Hayibo bungathi ngikwazwa yinalite. Yabona uma ngithi ngiyachama nami manje lisebuhlungu ngiyalizwa ngeke ngikwazi ngisho. Njani? Hayi siyaphila nathi. Hayi sengiqalile ukuyisebenzisa le nduku, ngiqale ngani nge-weekend. Hayi impela hayi osuke ngiqale ngalo nje ngesonto. Hayi ingijulukise ngaba manzi. Engangazi senze njani emva kwaloko ngaphala ngathi sengiqeda ukudla. Hayi njalo nje bawukuthi ukude ungakhathazeki. Kuyaposeka impahla yakhe ifike usebheki usepolokwane ukuphi na overseas khona ikhori iyafika. Wena ufaka i-order lakho noma ngabe yiphi product yethu. Khona ama products amaningi like amanye singakakhulumi ngisho ukukhuluma ngawo. Niyazi ukuthi ombumba yasinabo. Ufake order yakho wena. Kuyashisa ngathi lesibeletheni ngathi ngiyasikwa nje ngathi ngizobeleza ingane ngendlela kuyiyona ayikube likhulu kodwa ngizobona ukuthi iqhubekani, ngizobona ukuthi iqhubekani. Understand ubuhlungu ngithi ngize kwesinye isikhathi ngathi ngiyabona ukhama ngathi ufuna ukuphuma umchamo, awufuni ukuphuma umchamo ubuhlungu sekuchame kawu kodwa ubuhlungu bangichama ubuhlungu kakhulu nomchamo khona uyashisa ngenye indlela. Baba manje ubuhlungu iqolo ngathi ngiyazikwa straight nalesi thesi ngasizela ubuhlungu nje aho nje ngiyazimali ngisho ukuthi ngikulalela. Hayi ubuhlungu. Ayasebenza lo muthi.